so kwaba istruggle ukumsusa ekubeni uklama abe uDJ yoklama kodwa bakhona vele phela DJ abakodlamba futhi ngathi wayoklama unga DJ okay manje sewuklama DJ yakhe uklama manje kodwa uDJ yakhe futhi ofitha kahle nje perfect mnandi kanjani osengendlula ke voice wena kade kuficile manje bani wafika naleli gama hayi angathini from ukuthi sishadile okay kuthi angithi umfundisi owafika nalo kodwa akusumfundisi kodwa khona lento ethi eBhayibhelini manishada ethi 1 + 1 is equals to 1 yeah so we are just one soul simoya munye nidonsa khona lapho yeah kunzima kodwa nje yabo nje maku busy like maku festive yeah awuyabuthwala umzimba ngoba uthola ukuthi mhlawumbe sinama booking awu3 ngelanga elilodwa sure yeah uthothi mhlawumbe kulama booking awu3 eyodwa sound from lapho siyahamba siye clubini mhlawumbe siyedani from edani uyabuya eNewcastle ekseni the following day fanele uphinde uqubula sound uyihambise kwenye lawa ama challenges abakhona. Sinibingelela sanamukele namhlanje la kuyinkundla yolwazi igama lami Ngozinhle onokuthola kavelakazi khona la eFilidi. Namhlanje sizonathulela izahambeli zethu iDJ One Souls. Sinibingelela DJs. Siyabonga ukuthi nisamukele ohlelweni lethu. Alright. Njengoba ke nifikile la kuleli hlelo lethu inkundla yolwazi bengisacela nizazise nje kabanzi ukuthi iubani iOne Soul iDJ One Soul. Sibingelele lo khulumayo umfundo wakanene uma sesi One Soul DJs so seku 1 + 1 okhipha 1. Okay. So ngizocela umema introduce la. Okay mina nguPZ ngaziwa ngoPZ noma ngasho ngelinye igama lami mase ngithe ngoPZ nje ngiqedile sekwadele yes ngoPZ okuyo iOne Soul DJs ngicabanga ukuthi umsebenzi wethu njoba nje lizisho igama siwo DJ abaziwa kakhulu locally nakwamanye ke ama towns akhelene neVryheid. Okay yebo DJ One Souls bengicela nisichazele kabanzi ke ngokuthi uthando lok DJya lokujabulisa abantu luphuma kephi mhlambe ningachaza omunye ngomunye ngabanye lusuka apho uthando ufanele uqale mina David nangikhule nje umculo kuyinto engiyithandayo vele nje from ekuzalweni kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngathi mhlambe from high school ngayithanda lento yoku DJ kanje ngibuka ama event abakhona esikoleni ngibona ukuthi yazo DJ bayadlala but khona ingoma ethile igcina engadlalekanga so ngaba nothando ngaqhubeka until ngadecide ukuthi njengamanje ngizoba u DJ mina so mina ngibe u DJ mhlambe from 2009 yeah from 2009 bese ngi DJ kanje sengidlala ema clubini bese sivele sithandana ke noSisi ngaleso sikhathi but yeah bekhona enga DJ kodwa yena okay yeah so kwaba istruggle ukumsusa ekubeni uklama abe uDJ yoklama kodwa bakhona vele phela DJ abakodlamba futhi ngathi wayoklama unga DJ okay manje sewuklama DJ yakhe klama manje kodwa uDJ yakhe futhi ofitha kahle nje perfect mnandi kanjani osengendlula ke voice wena kade kuficile asizweni ukuthi uthini umbe ubona ubaba ukuthi uyathanda unothando lokuba uDJ ukunandisa noma nawe ngaphakathi into vele ebiveli khona mangathi biveli khona ngabe ngiqamba manga okay ngekho nje at all futhi wasebenza kanzima obade seshila ukuthi azama ukungiconvince nakimi nje it wasn't easy akusinto engangiyangaze ngikuthanda azongihalele so ke yonke into umuntu umthanda phela u compromise so ngokuthanda yena ngazama ke kodwa ke nami njengamanje ngoba sekunesikhathi sekuyinto engiyithandayo ke nje kwayikhulela nje uthando liyakhula liyazenzakaleni kwayikhulela futhi kuba music sekuyinto engiyithandayo nje sengikhuthalele kodwa ke nje uyena ngimfice kule industry uba u DJ so yeah kushuthi konke kwazenzakalela ngoba mina naye besithandana noma ngathi mina bengithanda yena so whatever kusho ngagcina ngiba convinced ukuthi yeah kungenzeka fortunately enough ke ngoba sinane business le sound okay ngaphandle kuba u DJ siyaqashwa ne sound nje emcimbini
I think kwenza kube lula nama bookings akoma events mhlambe baba interested abantu abashadile asebe nesikhathi eside bashada ukuthi ba DJ bo2 ngoba nomuntu ongasazi mayisibona si DJ ya introduction yethu nje ihlala naleyo nto uthi bashadile and stuff so wonke umuntu uba like wow into engajwayelekile so nakho lokwenza mhlambe nama bookings kube lula ukwathola ngaleso sizathu leso. Into enhle kakhulu leyo kusho ukuthi chaza ukuthi vele uma wenza into ofanele ukuthi ube isibonelo nawe ube yiyo leyo nto ukuze nabantu bakwazi ukulandela baxhase kulokho enikwenzayo umsebenzi omuhle kakhulu loyo. Alright, ohambeni lweni kwelo DJ yake njengamanje ningathini nje kuhamba kanjani indima inazi ingcinamba lapha nalapha ya zithini ingcinamba zakhona okunzima nje? No, angeke ngithi kunzima kodwa nje yabo nje maku busy like maku festive awuyabuthwala umzimba ngoba uthola ukuthi mhlambe sinama booking awu3 ngelanga elilodwa. Sure. Uthothi mhlambe kulama booking awu3 eyodwa sound. From lapho siyahamba siye clubini mhlambe siyedani from edani uyabuya eNewcastle ekseni the following day fanele uphinde uqubula sound uyihambise kwenye lawa ama challenges abakhona so gcina kungalaleki kahle isikhathi sokuphumula singabikho nesethu sobabili nje sigcina singekho kodwa ke kusuke kusetshenzwa. Kuya understand-ke kuyaqondakala ukuthi ngoba nizweni semsebenzini ubaba ukhona la eduzane noma makazi ukuthuka kakhulu suke sindawo baba kanjalo naye umama ukhona eduzane nendawonye One Soul negama liyazichaza i-One Soul DJs. Manje bani wafika naleli gama? Angathini from ukuthi sishadile. Okay. Kuthi angithi umfundisi owafika nalo kodwa akusumfundisi. Kodwa khona lento ethi eBhayibhelini manishada ethi 1 + 1 is equals to 1. Yeah. So we are just one soul simoya munye. Nidonsa khona lapho. Yeah. Okay. Namathathu yabhalu one soul yabo. Simunye kahle hle so laso kanjalo igama le. That's the spirit. Iwona lo moya ofunakalayo nothandekayo woqhuba uthando ubumbano. Ebomnandini nakephi. Hayi siyabonga. So ngingasho nje ukuthi kule journey yenu nijabulile kulendima le nijabulile eningakusho futhi ke mhlambe nifuna ukuthini ko DJ abasafufusa noma abanye ababukela kunina nabanthandayo njenge One Soul? Into engayisho yazi ko DJ ukuthi nje kufanele ukwazi ukufunda ukwazi ukulalela. Ngicabanga ukuthi uzophumelela ezo DJ kufanele ukwazi ukulalela ukwazi ukufunda ngoba abantu bathanda into engafani ayikho indlela yokubabuza individually ukuthi wena uthanda ini so kufanele ukwazi ukubafunda uma usubafundile kuba lula ukwazi ukubadlalela lokho kubakujabulisayo so lokho kwenza ukuthi wena ube successful ngokuthi udlala lento yena ayifisayo so ukuze kwenzeke lokho we have to read their minds ubonto why nama environment awafani ingoma oyidlala endaweni ethile ekuzuyidlala endaweni ethile so ngathi okubalekile nje ukufunda abantu osuku seduze kwabo babonja hayi laba bahlobo nje then kuba lula ukuthi bathandana ukuthi uadapt ukuthi uba accommodate ngalokho abakuthandayo ukudla komphefumulo nokwendlebe. Alright. Silandele ngokuthi manje ke sesifisa ukwazi ke sesibongile sezwe ngeOne Soul ukuthi suka kephi uthando lusekhaya umoya munye kumnandi ukufunda abantu sengifisa ke manje ukuzwa ke ngeevent ngoba siyazi ukuthi ngathi nizoba neevent ngomhla ka27 April kwenzakala nicane sichazela kancane nje ngayo nisithi fahla mhlambe sogcina sichaza so2 kodwa engingakusho njengamanje i-event looks very promising. Ngela ngesayifaka ngalo sifake nje kulolu viki ngisakhumula hle ngolesingaki kodwa ngela ngesayiposta ngalo the very same day wasenabantu abathenga amathikithi so amathikithi ethu lo 100 rand ithikithi bese ukhokha u40 rand ukhula box ngoba you provide ibhuzi yakho so ukhokha u40 rand ukhula box so indlela abantu ba interested ngayo in this event khona abantu asebethenga amathikithi bakhokhela even ama cooler box use relaxed nje ulindo so the very same day kwakusekunabantu abasebethenga amathikithi they were so excited and abanye bayafona uyabona nje bayabonga even indlela ba responda ngayo Facebook uthi we've been looking for event efana le Friday vela mhlambe angazi ngizothini ayikazi bebikho kodwa successful
mhlambe bake bazama abantu ukwenza ngoba abantu sisuke sibuka phela nathi abantu aba o event organize ukuthi event kanje yenzeka kuma cities na kuma dolobha amakhulu kafana Newcastle eniba successful so mhlambe kuyenzeka ke thola abantu bayazama abanye abama event organizer ukuthi mhlambe ayenze kahle ngazi noma indlela yoku advertise or whatever angazi kahle kulelo side lelo but this one it's very promising nje abantu ba excited nabantu aba the group yabantu ezobikhona abantu abangahambi abangavami ukuya emaklabhini yazi nasemaklabhini siba limited uthothi yazi la khona izingane angikwazi ukujabula nje umuntu omdala thina nje basifundisa siwuthisha nje yazi ukuthi mangiyala mhlawumbe ezofica ingane engiyifundisayo yikuthi nasina choice ngoba umsebenzi esiwenzayo masiya siya kodwa umunye umuntu oseyela ukuyochila unama limitations ukuthi angikwazi ngendaweni ethile ngoba kunabantu abayabo so lena nje vele ngekuthiwa ingane ezincane uyifica lapha ngoba umculo odlalayo vela kusumculo abawuthandayo abawu-enjoyayo so kunabantu aba-matured mostly abantu nje abasebenzayo abazi lo mculo we-R&B so ingane mayobuka kuyo ayikusho lutho mhlambe yikho inama-tickets bewathenga fast ngoba abantu okay ku-accommodate nje wonke umuntu yes nanoma ubani okay so manje ke bakhona yini o-DJ abazobe bekhona mhlambe yes bakhona sine line up nje yosuku lonke oluphelele kodwa ke okuyimfihlo ebantwini abazobe beze kwi-event like ngeke sibatshele until kufika usuku lolo nawe uyobona nje mase ngene chawu uDJ bani ngiyamazi awu nobani ngiyamazi but asizukwazi ukufaka ku-post okay yes izathu esikhulu salokho ukuthi i-genre esoyidlala lelo langa yona nje iyodwa i-draw i-attention yalabo abantu esibadingayo so regardless ukuthi uba nodlalayo as long as kuyilolo hlobo lomculo bazobe bekhona so siyabathembisa ke nabantu ukuthi sitholile iMakhiwa TV so bazokwazi ukuthola ithombe eziquality ngicathi usazophinde sikhulume nayo si-advertise basho ukuthi isithombe abasishuthayo sobe simalini kanjalo izinto ezifana nalezo yes because lapha siyobuilda ama-memories sothi sidansa sicula kodwa kufanele kuphinde kube ney'thombe ey'capturishwayo for ukuthi nje kube nama-memories ento esiyenzile siyojabula kakhulu nathi ukuhlanganyela nani asisakwazi ukulinda okay so ke manje into engifisa ukuyazi ke njengamanje ukuthi mhlambe ningathi nitholakala kephi einkundleni mhlambe abantu abafuna ukunibooka ukuthi nenze abafuna ba-attendele konke lokhu ekade nikubalulile ngenhla njenge One Soul okay njoba sishilo sathi si One Soul eqopozelo ngoba uyibona nje so kukhona ku Facebook si One Soul, Instagram One Soul, ku Twitter One Soul. Okay. Yeah, for ama booking siyasebenzisa number yami ke ngicabanga ukuthi nawe uyasibonisa ukuthi baphinde babone uGorgeous ngapha so ingcono makungiyami because mina ngiyakwazi ukuba attenda ngendlela right so yeah inamba sisebenzisa ithi 073 33 96569. Okay. Yes, email address it onesouldjs@gmail.com. So yonke into nje umoya munye nje ihamba ibe One Soul ukusithola nje umoya wodwa hayi siyabonga kakhulu so siyathemba ukuthi izohlangana ke ngawo umhla ka-27 lapho eLinotos ngithi kusase yiyona leyo event leyo venue lapho okay siyabonga kakhulu ke siyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle sinifiselela impumelelo enhle njenge Makhiwa TV ukuthi ngathi konke kungahamba kahle kwi-career yenu nako konke ke enikwenzayo empilweni siyabonga ukuba nani namhlanje siyabonga ukuthi nibe khona ohlelweni lwethu siyabonga kakhulu nathi we are looking forward for usuku and we can't wait abantu sibapromise umculo omnandi sicanthe usuku libe lulude lo yamculo ozokukhumbuza lokhali zayikhathi uzowuthola wonke lo mculo leyo and nabantu they can't wait for lolu suku siyabonga